sibonge umphathi wehlelo sithatha njengoba sibingelele obaba, sibingelele omama, sibingelele osingabo abantu abasha, sibingelele ushinthiwa ibongeya fuwacawa, sibingelele siyabingelela malungu leadership yale kubandlana lapha ekhaya. Siyathanda ukubingelela abazalwane abangajwayele ukuhlanganyela nathi. Siyabingelela ama-ushers bemuva, siyabingelela abafowethu esikhonza nabo from amanye ama-local churches alapha eThekwini. Siyabingelela bazalwane bonke, sibingelela egameni likaJesu Nkosi. Ake sithi amen. Siyabonga uNkulunkulu wathi ophinde wasivulela lo mnyango ukuthi sizoba la namhlanje emini. Wakadlamini ke besibongo ngiyakholwa msindisiwe. uNkulunkulu wayenzile impilo yami ngasindiswa. Wangabulela ukuthi uyena waqala umsebenzi. Wangabulela futhi ukuthi uyena ozogcina. Washunyayela nakumenizo nje sithi simame senzele lale kumahebheri lathi ngaphandle kokukholwa yathaba ukuthokozisa uNkulunkulu. Kwasho izwi likaNkulunkulu lasho kimi ngidalwe wuye, ngiphilela yena, ngiyogcina kuye. Lathi ngaphandle nje kokukholwa there's no way ukuthi kuthokozisa uNkulunkulu osasemhlabeni. Langahlula langinikeza indlela entsha yokuphila. Amen. Ngiyaba-ke lapha emhlabeni nganqutshwa ilelozi. Manje mangihlangana nalo eBhayibhelini ngifikela inyembezi ukuthi kazi Nkosi ngiyakuthokozisa ngoba phela wathi ngaphandle kokukholwa akuziwe ukuthokoza. Ngazokukholwa kwami nje ngingedwa kuyakuthokozisa usezulwini. Ngiyibuze ngiyiphendule ngigcine ngabanga naye kuNkulunkulu. Amen. So-ke ngithunyelwe kafushane ukuthi ngizodlulisa amazwi kaNkulunkulu lapha kulo mthandazo kule vuselelo. Ngazi noma ngisho kahle kuko wonke ndawo kule fasting cishe ngakhohlwa very important one. Amen bazalwane. Ayisekuthule kakhulu ngiyaqala ukuhamba ukubona haphela. Ngaqala ukubona kuthula kanje mina abantu befasting. Kodwa phela ukuhamba ukubona into njengala niyithatha nilambile. Kodwa akangisho ukuthi kodwa bangafika udokotela la afika bheke lento akithi abheke la athi yasizwe wena usizwe konke ngathona. Bani siyabonga bazali kakhulu uNkulunkulu osiphelele ithuba lokusiza bala. Angeke ngize ngibe kude. Ngifisa ukusho lento ezimbalwa ngihlale phansi bazalwane. One, mhlawumbe mama umuntu akabonga ukubona kunabazalwane ababenombono ukuthi kube khona lo suku mhlawumbe specifically leadership yalapha ekhaya nabazalwane bathize whereby abantu abasha bezoba kwi-prayer and
fasting. Amen, brother. Must not have prayer and fasting. Yokuzakha wena njengomzalwane ngamunye. It's for your own personal growth, the prayer and the fasting. And kusinikeza imibuzo eminingi mawumzalwane ongangeni kule nkonzo ye prayer and the fasting ukuthi awusho wena ngokwakho usuthi sewuqedile ukukhula akusekho okufuna ukwazi ngakho. Number 2, kusinikeza assurance ukuthi kukhona uhlobo lwamadimoni ongemusumelane nalo wena njengoba ungafuna ukungena ku prayer and fasting. uJesu mayefika eqeda ukuthuma abafundi bakhe wabathuma benza zonke izinto babuya kuyisa report bathi hayi ngempela isithunywe wena sibonile amadimoni ayasithobela. Athi uJesu ayisiyayibonga Nkosi inhle ake siqhubekeni nohambo. iBhayibheli bathi besaqhubeka nohambo bahlangana nolunye uhlobo lwamadimoni. Wathi uJesu unemthema amadimoni ayithobela bathi yebo bathi nathi. iBhayibheli bayathandaza lutho ukusarenda idimoni kubo. Wasekusuka uJesu yena himself waqonda lelo dimoni. iBhayibheli same time laphuma idimoni labaleka. Base bembuza ukuthi kanti wena wenza ngani? iBhayibheli impendulo yabo wathi ke lolu hlobo lwamadimoni aluphumi ngaphandle kokuthandaza kanye nokusilukudla. So mawukuthi awuthandazi umzalwane ungathandazi uzoba namadimoni azohamba endleleni yakho aqholoshe ngoba uhlobo lomzalwane olungakhona ukuthandaza bese lisilukudla ngoba khona uhlobo lwamadimoni ekuze unqobe ngomthandazo kuphela elifuna iprayer and isithina ungathandazela naye noma iluphi uhlobo lomfundisi ngeke lize lisukelohlobo lwamadimoni phambi kwendlela yakho ngoba lufuna umzalwane ozikudla othandaza. So masithi asizilela ukudla sithandaza senza ukunqoba lo uhlobo lwamadimoni oluphambi kwendlela yethu. As an individual ibe namadimoni ekuthiwa biphambi kwakho akufanele kube njalo since ikhona sisi. Amen. So the importance of fasta kusiza lapho ukuthi unqobe lonke uhlobo lwamadimoni ungabi na limitation when it comes to amadimoni. Ukhona abantu abanempilo esitakile bayathandaza bayaqeda benza yonke into ayisitakiswanga izinto eziningi ifike kwangqingetshe yokuthi ngifuna ube umzalwane othandazayo plus fasting then kuyovuleka yonke into efuna. iBhayibheli wathi uJesu ngaphandle esitoko bengabafundi begcotshiwe beshumela bethandaza bephilisa abagulayo kodwa kwami idimoni phambi ngathi mina ngiphuma nge-fasting. So umuntu omusho la endlini uzoba nenkinga uma kuwukuthi uyathandaza kodwa akafast ngoba indlela yakhe ngeke izihambe smooth ngaso sonke isikhathi. Uyohamba afike la ekuthiwa wena udlula udlula abazalwane abafastayo kuphela kube sengathi uNkulunkulu uyakhetha. Second, when you read the book of Corinthians, the Bible, if fasting essentially which is for personal growth, ilidele izintweni eziningi
ongeke uzukhona ukuzi-accessa uma ngabe ungafastanga. Ngoba number one, mawuthi ufastile usuke utshela inyama yakho ukuthi lalela umoya wami iyobaleka ukudlula wena. Amen. Yeah, must be praying fasting njengamanje as youth. Siyashumayela enyameni ukuthi wena nyama yami kumele wazi ukuthi nginomoya kaNkulunkulu ophezu kwempilo yakho engiwona omkhulu ukudlula wena. Ngeke size sikuthobele wena nyama, simele ukuthobela umoya kaNkulunkulu ophezu kwempilo yethu. So masifasta sisho njalo enyameni sishumayela lelo ukuthi angeke size satisfy wena, sinomoya kaNkulunkulu ekumele siwunakekele. Akekho umuntu oyoba nenkinga continuously yenyama uma ngabe singaqhubeka nokuthandaza sifast ngoba inyama iyasarenda ngokufast. Ngizothi ngikhuluma nebantu leso. Manje bafast inyama same time iyasarenda. Akekho umuntu omusho oyoba naleyo nkinga kuze kucace ukuthi ya-address usuku nosuku mhlawumbe sa-understand ukuthi fasting eyokuthobisa inyama siyongena emthandazweni. Inyama yethu yosarenda ngaso sonke isikhathi kumoya wakho. Khona bazalwane. Ibini ukucabanga komuntu ofastile. Ngokuyibheke nawe usafastile, namhla ungafastanga, angeke sebafaka. Ngoba inyama iyasarenda kumoya kaNkulunkulu mawazi lokudla. Ziyabona bazalwane. Indlela okuba ngayo izinto uma ufastile noma ungafastile akufani. Indlela okuba ngayo abantu uma ufastile noma ungafastanga akufani. Ngoba inyama iyawuthobela umoya kaNkulunkulu uma ufastile. Amen. Prayer and fasting yenza kube lula uku-accessa izwi lakamoya. It is so unfortunate ukuthi kuyasipoqa ukuthi sikhonze uNkulunkulu ngomoya. Ubona mawufunda incwadi kaJohane ithi uNkulunkulu ukhonzwa ngomoya kanye neqiniso. Manje masingaba nenkinga yokuthi singa-access izwi lakamoya, why sithi sikhonze uNkulunkulu? Soba nenkinga. uNkulunkulu umoya. So bonke abamkhonza kumele bamkhonze ngawo plus neqiniso. Amen. So njengoba sifastile manje sisappress inyama siphakamisa umoya wethu. Njengoba sifastile manje sicindezela inyama siphakamisa umoya wethu. It's easier for us to access izinto uNkulunkulu asibekele zona ezweni lakamoya. Oh yes. If our confusion when Paul efika ebhalela abazalwane baseKorinto ukuthi kubonakala sengazi ukuthi ukukhula kwabazalwane akufani eKorinto. Why bese bandlele lodwa kodwa kukhona angazi bakhulile kunabanye beshunyayezwa umuntu oyedwa besonta ndawonye behlanganyela kona yonke into ndonye but kukhona abanye sengazi abafani nabanye ngathi bafika kuqala kunabanye wathi Paul let me address this ukuze bazi ukuthi umzalwane othandazayo plus ukuzila ukudla akafani nomzalwane ongamzila ukudla. So I'm urging everyone okhona la ukuthi understand ukuthi masizila ukudla senza impilo yethu ukuthi isondele kangconywana enkulu. Mawuzila ukudla hayi ukuthi usukuzohlisa uNkulunkulu eze kuwe kanjalo cha wena usukune opportunity engcono yokukhuphukela kuye. Ngaphandle kwemthwalo yenyama. So I encourage abantu abashabala izinto bajwayele ukuzila ukudla. It is a perfect weapon for us ukuthi sile nenyama yethu as abantu abasha. Ngoba
isona sikhali usathana sisebenzisa kakhulu futhi to fight against us as abantu abashiya. So masika fast sihlezi sidla sihlezi sicabanga so sizoba nenkinga ukuthi we will never fight in the temple. Let me repeat this one. Inyama isona sikhali usathana sisebenzisa kakhulu ukumelana nabantu abasha. Kodwa abathandazayo plus fasting amkarathini. Yebo usathana zabathole. Ngoba akubusi inyama yabo kubo. Kubusukhulu ophezu kwabo. Amen. So ngiyajabulisa ukuthi sikhona lapha sizoshumayeza inyama ukuthi lalela unendawo yakho wena okuyinhlabathi la oyobheka khona ulale khona. Kufanele tungiyeke so that I can preach for my soul. Umuntu olayithi fanele nakekele umphefumulo wakho ukudlula inyama yakhe. Ngoba inyama yakhe iyenhlabathini ngelila. Kodwa umphefumulo ophila usebe phakathi. That is why I see that. Sizothi take care of umphefumulo. Lo ozohlala usebe phakathi. Amen. So, ngiyacela ukuthi sibe nayo into ethi inyama yethu noma ngathiwa izama ngawonke osemandleni usimangale. Kodwa every time masithola ithuba as abantu abasha sengathi singangena kule fast. Amen. Othandazayo plus ifasting uba neyilingo eyisezingeni lokuthandaza plus ifasting. Othandazayo nje nabe neyilingo lokuthandaza. So we need to be careful enough ukuthi ma ufasta khona izidingo nje ezispecia ezapho wena ngoba umzalwane othandazayo plus fasting. Libhayibheli uJesu every prayer and fasting Satan waya kuyo. Usathana unakutarget uma prayer and fasting. Yabakhumbula bephendulana lotshiwe nomunyethi ukuthi ngizokwenza ukuthi. Libhayibheli immediately uJesu eqeda defeat uSatan le kwafika ingelosi mayifika zifike zamkhonza uJesu ngoba uqede iprayer and fasting fighting the temptations of the devil. So never make a mistake yokucabanga uma ufasta uqhelisa zonke ilingo khona nje oyibizayo ukufasta nje kuphela ungabasho lutho. Ayithi amen. Khona nje oyi-invitayo ukuthi ufastile oyi-inviters ikude singakunakile nje uma wafasta ufastile bese ziyeza endleleni yakho ngoba as special for people abathandazayo plus i-fasting. Amen. Sorry, ngiyafisa ukuthi sibe nalove efficiency ukuthi kumelane naye iqinile. Inkalo zethu ziboshiwe ngeqiniso. Amen. Quickly, I want us to go to the word. Bafishane sibona ukuthi inkosi isisa enzindalo yakho Nkosi izinikela uwe manje
8 bese siyathandaza kafishane egameni likaJesu. Wathi yamakhosi oqala 19 verses number 7 and 8 bese siyathandaza. Ngisinikela kuwe manje Nkosi chapter 19 verses number 7 and 8. Let's from the NIV version. Verses number 7. The angel of the Lord came back a second time and touched him and said, "Get up and eat, for the journey is too much for you." Let us underline that last sentence. And it is, for the journey is too much for you. Let us show back. For the journey is too much for me. For the journey is too much for me. Verse number 8. So he got up and ate and drank, strengthened by that food. So he got up and ate and drank, strengthened by that food. In other words, that's what it starts with me. Elijah la amandla akhe ay limited ngangendlela adlenga. Manje waza kancane uzohamba kancane. Manje waza kakhulu uzohamba kakhulu. Manje waphuza kancane uzohamba ibanga elincane. Manje waphuza kakhulu futhi uzohamba ibanga elide ngokuphuze kakhulu. Thiwa he was strengthened specifically yiloko kudla ekudlile. Ibanga lakhe lalizohanjwa lazodetermine ukuthi udle kangakanani. He traveled 40 days and 40 nights until he reached Horeb, the mountain of God. Let the church say amen. 40 days and 40 nights. Why is a figure in the way actually Horeb? La esifuna khona Elisha nobazalwane ubalekele uJezebel. uJezebel ufuna ukumbulala ngoba uJezebel washadwa inkosi yakwaIsrael. So wathi mayashadwa ile nkosi uJezebel ngokuba honest kwakhe ngoba uJezebel kubo kwakhonza izithixo. Wathi mawufuna ukungishada bhuti wabantu uzomsiza kanjena. Mangihamba mina ngihamba nezithixo zasekhaya.
onkulunkulu bazosurrender kuNkulunkulu wabo. Kusho uJezebeli tshela le ndoda before bashaya. Wathi mama wathi uyangishada mina nje angiye ohamba eshada wasebukhosini. Engiyasithanda nespirit mama saJezebeli sokuzazi ukuthi ubani. Bathi hayi angenzi kanjalo. Mina nje mangishada ngihamba noNkulunkulu basekhaya. Singayithola ukuthi yinto enjalo kulezi nsuku. Ethi mangishada mina ngishada noNkulunkulu engimazi. uNkulunkulu wasekhaya. Wathi uJezebeli ngamani ungiyeke kunokuthi ungishadise bese ungishitshisa uNkulunkulu. Mangishada mina plus uNkulunkulu wasekhaya ngihamba naye. Asehlukana. Uyangithatha noma uyangiyeka. Athi mayibheka le ndoda athi ayithatha phela uzothi lapho inkosi kaIsrayeli ithwele umphongolo wesivumelwano. God Jesus. Yamthatha lo mama. I'm trying to cut the story very short. Yamthatha lo mama, yamthatha lo sisi yamshada yamenza ubukana. Wafika uJezebeli njema efika wathi ngicela ngibulalele wonke ama-altari kaNkulunkulu wala engifike khona. Ngoba mase kufike mina wonke ama-altari phakathi kwe-altari lasekhaya. Yasithanda isipilisa lo mama noma enjena. Ayawuthanda umoya wakhe. Ukuthi wherever I go fanele kuphakamisa uNkulunkulu wami. And nami ngiyawuthandaza lo mthandazo ukuthi wherever I go sengathi ngavela uNkulunkulu wami. Oh yeah. Awulo mama ayike ngicela siqaleni ke manje process yokuthi siyaphilisa wonke ama-altari nawo wonke amasonto manje la kuthandazwa khona iyaphela lonto because khathi zokuthandaza 6 never. Yimi manje ozosho ukuthi kuthandazwa nini kuthiwe ngibhekiswe la kuphi ngoba sengifikile ngifike noNkulunkulu wasekhaya. Actually inkosi wathi ke ngiyongisiza ngokuthi ungimemezelele esizweni sakho manje ukuthi indlela yokusonto izoshintsha ngoba sekuzokhonza uNkulunkulu wami. Bayitshela lenkosi uJezebeli uthe mayitshena ngempela naye yabanjwa yitwetwe yaba novalo yathi ngizolahlekelwa unkosikazi kwamemezela kwagcwala uIsrael wonke ukuthi ngempela seshithiwe manje uNkulunkulu sekukhonza uNkulunkulu kaJezebeli neyithombe zakubo. IBhayibheli kuthethe njalo kwaba khona le ndoda by the name uElisha. Akusekhona abazalwane. Yayinabantu bayo nabangani bayo nabafowabo eyayiphila nabo ngaleso sikhathi. IBhayibheli wafika umyalezo ukubona ukuthi useshintshiwe uNkulunkulu kaIsrayeli akasakhonzwa sekukhonza uNkulunkulu kaJezebeli uNkulunkulu wesithili. IBhayibheli bashaya phansi ngonyawo bathi never. Angeke simkhonze uNkulunkulu wesithixo thina. Sathi uNkulunkulu wobaba bamkhulu. Abanabo esuka nabeGibhithe wadweba nabehlane kungekho lutho wabagcine wabathwala baphinda. Angeke simkhonze uNkulunkulu ngaphandle kwalokho. Bama bathi sathi uNkulunkulu thina ekabe bafika inhlala ezweni lobo bamkhulu bengazinothi bazodlala besehlane. IBhayibheli bamemeza noNkulunkulu wabaprovide ngemali. So there's no way that said that was called uNkulunkulu. Sathi uNkulunkulu thina esake sababelwa amanzi ehlane sathatha umthimbo sashaya amanzi ashintsha abamtoti. Sathi uNkulunkulu onjalo asimazi lo kaJezebeli afika. Sathi uNkulunkulu thina okwazi ukushintsha mina abeyinsika yefashintsha ebusuku abeyinsika yomlilo. Masigodola abeyinsika yomlilo. Masisela abeyinsika yefasemboze. There is no way ukuthi ungazositshela manje ukuthi asimliyeke. No way. Sengathi sinaba nalowo moya nathi bazalwane kule generation enje. Lokuthi sesike sambone ehamba nathi. Angeke sisamlahla manje. Wahamba nabo bathi. Wathi ke lo mama kulungile khona le dlanzane lengafuni ukukhothana. Nesiqiniseko namba ngikho nangengikhothana.